And whilst we are still praying, bazalwane, egameni lika Jesu, kunezinto uNkulunkulu asifundisa zona ukuthi thina abantwana bakaNkulunkulu siyakwazi ukenjoya the Lord's embrace. uNkulunkulu uyakwazi ukusibuyisela eceleni abese eyasanga. Kuthiwa isipho lesi sasienjoy abapostoli bese intabeni bese indaweni ezikude. Uzwakale uthi, you know what, I need to go and enjoy my father's embrace now. Ngicela ukunyamalala ngiye ebukhoneni bakhe uNkulunkulu wami. You know, these are memories. These are memories. Omunye umuntu meza kule ndawo would forget to take these memories home. Isikhathi noNkulunkulu. Insindiso is not about ukwenza phambi kwabantu. It's about intimacy noNkulunkulu wakho. Abantu bafike kuwena njengabantu befika kudokotela kodwa udokotela uno 7 years awuspendile. Udokotela unesikhathi sakhe nezincwadi zakhe. Udokotela unesikhathi sakhe nomndeni wakhe. Bafika ke nabezo benefita from izinto ena invest isikhathi in discipline ezenza. Ngaphela vele ithelo ikamoya kufuneka vele ba benefit abantu kuthina nasezintweni esizenzayo. Ukuzosho lawo mazwi mzalwane wami ukuthi kubiza ukuba ukhuleke. I-success uyabona impumelelo ithola ivela kuNkulunkulu. Inama standards ahigh. Idinga umthandazo. Idinga ukuya mfethu uye. Ahigh ama standards. Why high? I-Enka verse esifundele lona masifika la. Uthi abambona uDaniel ukuthi is smart, the spirit of excellence is upon him. Ba conspirish. Hawu. Usho umunye umfundisi babebona ukuthi ihlakaniphile lengane bambolanda imithi bezoyithakatha ukuthi ingaphasi ihlule zabo. Hawu. Those are taboos that were hidden izinto esizazi manje sesiqedile esikoleni tawo. Kanti khona abantu ababesihlasela esikoleni ngoba sasiphuma ko top 10. Besihlasela bazalwane. Kanti uNkulunkulu uneqembu ukuthi hayi sikhumbuza uma bekushaya ngapha mina nathi indlela sayibona lezo zinto ngomthandazo. Kuyahlala emthandazweni. Uhlaselwe high school, uhlaselwe nxa zonke ngoba umele iqiniso noma ngoba ungafundi ukuhlukana nalo uNkulunkulu wakho. Try issue a decree, Daniel chapter number 4 verse 6, 4 5 la 6 verse 4. Issue a decree inkosi ukuthi wonke umuntu angakhuleki kwabanye uNkulunkulu akhuleke kuwena. Ama ego boosters vele inkosi ngeke inqabe, ine ego vele ifuna ukucelebrate wana inkosi ngeke inqabe. Kodwa ayangabona inkosi ukuthi amongst the ranks khona abantu abanoNkulunkulu abamkhonza ngempela and uNkulunkulu osisebenzele lesizwe. Oyisebenzele le kingdom and abangeke basuke kuloNkulunkulu. Hayi bazalwane mina noma ungathini. Noma ungathini. Sengimbone ngenzela into eziningi uNkulunkulu wami. Sekukaningi bazalwane engenzela okuhle. Yini esingisusa manje? Uthi loya mama usuke ensindisweni uyapi? Uyapi? Usayoqala phansi imicibikisho yalapho yakhona. Osazoshiya futhi ikhwepha nezikhokho ezosala idliwa abantwana bakho for centuries. Consequences. Kuyakhuleka bazalana ake sikhubeke thina semkhulekweni bakwethu sihlele ebukhoneni bakhe. Siyamanthala boshiya. Siyazikhaphayila. Siyadikaita. Noma ilimi ukuthi bangayidelela kodwa ziyasebenzela. Ziyasebenzela bafethu, ziyasebenzela. Noma ungadelela ngisho umthandazo ukuthi hayi kwasha kwacima kwathini. Abantu bobabuka basuke beyikhulumela wena ungayiyeki into uNkulunkulu athi yenze. Enza. Thandaza kwathi uthandaze ngishulele ngesisu. Ngamthanda lo yamama. Uthi noma uzwazamula thandaza, noma uzukhathele thandaza. Mhlambe irole yakho leyo idlalayo la ukhona. Mhlambe bami ngomthandazo wakho. Futhi into emnandi ngomthandazo, it's not ifamedom. Masu famous nje ukuthi uyathanda kusuke ngasesiko. Ana sasingabazi abantu kade saqala sifunda iBhayibheli singazi ukukhona abantu abakuthiwa Ana ababethandazela ukuthi uJesu afike. Afihliwa akushunyelwa nangabo wazwa wagcina nikuzwa nje umfundisi eshumayela ngoAna. Eshumayela ngoObadiah, umprofeti Obadiah. Enye izinto ekufanele futhi sikhulume lento uProfeti Obadiah wakhuluma with the city of Petra.
abantu ababediniwe benonya bene-anger bengafuni ukuxolela, yakugcina isishintshile i-anger yabo yaba yi-pride, baze bathi uNkulunkulu angasenzani thina lolu donga lethu lukhulu. It was a city that was built upon rocks. They had strong fortresses that were unbreachable. They've become proud. I-anger iyakwazi ukuba i-umfu yakhe ikuphusha uphumelele empilweni ungaxoleli, une-anger, ugcina usune-pride because you did not forgive and let go. Ugcina usune-pride, and leyo pride leyo igcina isi-infecta impilo yakhe, isi-infecta ama-decisions akho. Ugcina ungasakhule ey'ntweni okumele ukhule kuzona. But izinto ey'njalo-ke that we wanted to emphasize kulesi sikhathi ezisaqhubeka capturing these memories, xolela udlule, uNkulunkulu uzokulekelela. I think that is where we are gonna come down. These are memories that we need to capture and keep. These are great memories, by the way, that are needed, that you leave behind even for your family, for your children in the uttermost future.